ndenzelwe inceba, andikho bhetere nganto, andideserve noba lapha phambi kwenu. Haleluya. Kodwa ngenxa yenceba nje kaNkulunkulu egameni likaJesu sicela abantu abanobufakazi nje, abantu abanobungqina uthi uNkulunkulu ukwenzele lena nalena egameni likaJesu waseNazaretha. Sifula nje elo xesha lobungqina egameni likaJesu waseNazaretha. Uba unxaniwe ke ungayipha ku my friend, kuthiwa akhona amanzi apha ngaphakathi, uzokrweca iashas ubuze ba andawone amanzi, yi-5 nje kuphela labhothile egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngiyacela nini makholwa, siyazi kuyafundraiswa, sinyusa izimali zenkonzo egameni likaJesu. Ngicela noba uncanwanga uwathenge nje. Haleluya. Haleluya. Liphakanyisiwe ezulwini ba. Haleluya. Amen. Umkhate umakhelwane uthi khona kodwa meza. Uphinde unjonge nalungapha uthi chini kanti ukhona nawe. Haleluya. Sizothoka njalo nje silinde aba bantu banobungqina egameni likaJesu. Liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba, igama likaJesu lona liphakanyisiwe.
Jesu lona liphakanyisiwe Make filthy